Sanibonani babukeli beMpuma Kapa TV, uDr Mkhulu okhuluma umbelambelana uSikhove Lamba sadla mehlaso kwamhlabi yalingana ezweni lamathonga esigodlweni samandla. Kunento engifuna ukuyikhuluma namhla, ngifuna ukukhuluma ngezithwalo zibe u3, ngifuna ukukhuluma ngesithwalo senyoka, ngikhuluma ngesithwalo sikaTikoloshe, ngikhuluma ngesithwalo sophondo. Ngena deep esithwaleni sophondo. Isithwalo sophondo sikhona ngisebenzisa kakhulu kubantu abafuna ukugembula, kubantu ababheja ama games athile. Yilapho engisebenzisa khona isithwalo sophondo. Noma kanjani, unumber 1 izinto zihamba kakhulu uma ugembula, umuntu wemchini, umuntu wama online gambling. Noma kanjani uphondo lusebenza kakhulu. Yimina engikuchazela imfihlo yalo ukuthi kumele wenze njani. Okuningi ukuthola kimi uma sewufikile. Isithwalo sophondo ngisebenzisa kakhulu kwi-gambling. Isithwalo sophondo sisebenza kakhulu nasebhizinisini futhi. Entweni nje ecollector imali. Isithwalo sophondo isona number 1 esihamba kakhulu. Ngibe sengibuya esithwaleni sikaTikoloshe. Isithwalo sikaTikoloshe sisebenza kakhulu kubantu bamathenda kakhulukazi. uTikoloshe iwona ogijima phambili. uTikoloshe ugijima phambili kuleli paperwork osuke uyiphethe uma uhamba wayokhuluma endlini yale ndoda. Uma uhamba wayokhuluma esikhwameni sale ndoda, usho ukuthi ufuna kwenzeke ini. uTikoloshe ukhuluma kakhulukazi ezintweni zamathende, ezintweni zamapolitiki, iwona okuhambela phambili because noma kanjani ukhuluma uzwakale lapho. Awukhulumi nje igama kube ngathi usuzele emanzini. Ukhuluma uzwakale lapho kubonakala ukuthi cha sewukhulumile. Suke kungasakhulumi wena, kukhuluma le ndoda. uTikoloshe usebenza kakhulu lapho ke noma umile phambili kwabantu osukume kubo uyo addressa something. uTikoloshe iwona osebenza lapho. Usebenza kakhulu ekuthenini uyoma phambi kwabantu noma uya apply udila nento zamathenda. Iwona uTikoloshe okuhambela phambili. Khona kuzokhanya ukuthi kwenzakalani. Noma kanjani uTikoloshe ke ngusebenzisa ezintweni ezinjalo. And uTikoloshe ngithuma wona ezintweni zemali. uTikoloshe iwona osebenzayo. uTikoloshe ke angeke uzubone ukuthi nawo uTikoloshe sewufikile. Yimi engazi ukuthi ngikufaka kanjani lento emzimbeni kuwe. Ibe semzimbeni ikwazi ukusebenza kuwe. Ifana nani? Ifana nenyoka. Inyoka uthi uma uyifaka emzimbeni kuwena, uyifaka ngokuthi ugcatshwe ngenyoka. Uma sewu-operator, isuke soku-operate inyoka. Inyoka isebenza kakhulu kwi-ministry, kubefundisi emabandleni. Isikhathi esiningi isebenza lapha inyoka. Ngiphinde ngibuyele lapha kuTikoloshe. uTikoloshe kumathenda iwona osebenza kakhulu kwipolitiki ezintweni zama-politician. uTikoloshe uhamba kakhulu uma uyindoda noma uwumama ogcatshwe ngomlomo waleyo ndoda le mfishane. uTikoloshe awugcatshwa, hayi ukuthi ugcatshwa ngesikhumba sikaTikoloshe, ugcatshwa ngomlomo kaTikoloshe. Kunomuthi ohlanganiswa nomlomo kaTikoloshe. Noma kanjani izinto zakho lapho ukukhuluma kanye kuzwakale lapho. Lapho kufika kuhlanganisa umlomo kaTikoloshe kuhlanganiswe nomlomo webhubesi nesikhwehlela sebhubesi. Kwenzeka something ke lapho. Angeke ngene deep kube ngathi ngithwasisa abantu. Yimi engazi ukuthi ngihlanganisa kanjani leyo nto ukuze uzwakale uma ukhuluma abantu bekuzwe kubonakala ukuthi hayi sewukhulumile bayosale bebona late ukuthi hayi man lo muntu usi-addressa into engekho right, but okusalayo bazabe bevumile bajabula yonke into, basayina even ama-document okumele bawusayine. So uTikoloshe iwona engiwusebenzisa kakhulu ezintweni zemali. Ugijima phambili uTikoloshe, indoda yamadoda egijima phambili. Ngiqonda ukusho ukuthi la ekhaya nginekhubalo elinjalo engilisebenzisayo. Uma kukuthi uyalidinga userious, nazi inamba ziyavela kwi-screen. Ngiyethemba abantu abaningi bake babona inamba zaseMozambique. Inamba lezi ezivelayo kumanje ama-numbers ala eSouth Africa lawa, amanamba wami amadala ekade avela asebenza. Lama number sengiwenze aba ku-international calls. Nazi inamba zivela kwi-screen. Awuthi ngiyibiza khona abantu bazoyi-understanda kahle. Inamba yokuqala ithi 078 78 00 692. Eyesibili 078 05 111 33. Izinamba ezivelayo lezi ziyasebenza lezi namba. NgiseMozambique ziyasebenza, ngise-Taiwan ziyasebenza. Wonke amazwe lawe ngiwahambayo ziyasebenza lezi namba ngoba sezingene ku-international calls. Isigodlo sami kwamhlabi yalingana still siyaqhubeka futhi siyasebenza, senza imangaliso naso. Yonke into yenziwa lapha esigodlweni ibe seyithathwa iphothulwa kuphi? Esigodlweni esikhulu eMozambique. Ngikhuluma ngesithwalo sikaTikoloshe. Uma kuthi udinga lamandla, udinga le ndoda, buya kimi sihlale phansi ngikubonise isecret ukuthi isebenza kanjani, ikuphi la ihamba ifike khona. Okwesibili, uphondo lolu lwe-gambling lusebenza kakhulu kubantu be-gambling, kubantu ababhejelana nama-games abenza yonke lento abayidlala online. Lolu phondo luyasebenza. Uza kimi-ke ngikubonise isecret ukuthi wenza kanjani. Ninganaki bonke labantu abazenza mina. Kunabantu abazenza mina bathi banempondo manje banani. Yimi engiphethe le secret engahamba ngayithola ukuthi kufanele isebenze.
kwiMpuma Kapa TV channel 260 uyena uDr Mkhulu okhuluma umbelambelana uSikhova Lamba sadla mehlaso kwaMhlabi yalingana ezweni lamathonga nasesigodlweni futhi eseMozambique nakhona ziyenzeka izinto uyangithola nakhona. So ke ngiqonda ukusho ukuthi uma ngabe ufuna isithwalo lesi senyoka, isithwalo senyoka sisebenza kakhulu ebusinessini, sisebenza kakhulu kwiministry, sisebenza kakhulu ezintweni zamasonto. Inyoka ithatha icrowd eningi kakhulu, inyoka ilanda icrowd eningi kakhulu yabantu, abantu basondele bakulandela noma sewukuphi. Uma ngabe ngugcabe ngalento kaMamlambo, ngikufake lento kaMamlambo emzimbeni, inyoka ke isebenza all business osuke uyenza, iyona number 1 kakhulukazi, ihlanganisa yonke business. Ithatha inyoka ilanda abantu ibabekela abagcwale, kube ukuthi ke suyaqala uya-operator wenza into zakho. UTikoloshe usebenza kakhulu ekuthenini nakwi-profess uyangena uTikoloshe ngoba iwona okuhlebelayo ukutshele amagama nesibongo ne-cellphone number yomuntu. Iyo le ndoda emfishane ekwazi ukukuhlebela ikutshele ukuthi lo muntu omile phambi kwakho unesigulo esisona sona so. That why nje mina ngikwazi ukushaya umhlahlo because iyona indoda engitshelayo. Le ndoda ngayilandela khona ukuthi ikwazi ukungitshela inkinga zabantu, ingitshele nomuthi okumele ngiwusebenzise kulo muntu osuke phambi kobusuku wami aphethwe isigulo esithile. Iyona engitshela kuqala ukuthi kwenzakalani. Bengeke ngikwazi inkinga zabantu zonke le ndoda ingekho. Ngikwazi namhla ukubamba inkinga zabantu, ngikwazi ukukhetha from emoyeni ukuthi kwenzakalani. UTikoloshe ngisebenza ngawo, ngisebenza ngale ndoda engayiqamba igama ngayibiza ngathi uMashilamu. uMashilamu kahle kahle uTikoloshe indoda yamandla ke le, indoda yamandla engisebenza ngayo nengiphila ngayo nephilisa abantu umhlaba wonke. Iyona le ndoda. So ngiqonda ukusho ukuthi uma ngabe ufisa ukwazi indaba zakho neyinkinga zabantu, uma ngabe usebenza ngabantu nebandla noma ufuna ukwazi iprofess, ufuna ukuprofessa lokho kubizwa ngesilungu kuthiwa ukuprofessa, thina sikubiza sithi ukuhlola, inhlahlubo, ukuhlahluba ngeXhosa. Uma ufuna ukwazi inkinga zabantu, buya ngikufake